morning, girls and boys. Sanibonani bangane emakhaya. To the parents, grandparents, aunties, uncles, whoever's listening, welcome to Kids Live. Nakubazali, nosisi, nobhuti, noma ubani okhona, siyanamukela ku-Kids Live. I'm very excited to tell you a story today. Namhlanje ngijabulela ukuthi ngizonixoxela indaba. And I pray that it would speak to you as it spoke to me. Ngiyathandaza ukuthi ikhulumisane nawe njengalokhu ikhulumisane nami. It's about a man called Jacob de Shazer. Le ndaba bangani ingomuntu ekuthiwa uJakobe de Shazer. Now, children, Jacob was born on a farm in Oregon, USA. Manje bantwana, lo mnumzane ubezalwa endaweni yaseMelika. He had a very happy and very healthy childhood. Wayejabule kakhulu njengengane ehlala Do you know, his parents taught him from God's word. Abazali bakhe bamfundisa ngezwi likaNkuluNkulu. They would read stories to him Bemfundele indaba ezithile, and they would teach him from God's word and they would pray with him. Bemfundise ezwini likaNkuluNkulu bethandaze kanye naye. His parents worked hard and they trusted God and they taught Jacob to trust God too. Abazali bakhe bebesebenza kanzima bamfundisa ukuthi emthembe uNkulunkulu nabo bebemethemba uNkulunkulu. But, children, the sad thing is that when Jacob grew up, he said, "Ah, I don't want to have anything to do with these God things." Kodwa bangani indaba ebuhlungu kakhulu ukuthi masekhula uJakobe wavele wayibonela yena ukuthi hayi mina angifuni nje lutho enokwenza nezinto zeBhayibheli. "That's for my parents, but not for me. I want to live my life." Lokho kwabazali bami mina ngifuna nje ukuphila impilo yami. And, children, it was very sad, but Jacob grew up and he left the faith. Bangani bekubuhlungu kakhulu ngoba mayekhula uJakobe wakhula washiya ukukholwa. Now, when Jacob was 23 years old, something really changed. Kodwa lapho uJakobe sena 23 kwaba khona ushintsho olwenzekayo empilweni yakhe. In December 1941, something really changed in the world. NgoDisemba 1941 kwaba khona okushintshayo emhlabeni. Do you know, without any warning, Japan decided to attack America. Kungekho ngisho na nokwenzekile iJapan yavele nje yabonela yona ukuthi ayihlasele izwe laseMelika. And we had what we call the Pearl Harbor attack because Japan attacked America at Pearl Harbor, which is in Hawaii. AbaseJapan bahlasela iMelika endaweni ekuthiwa kuse Pearl Harbor. It was a big surprise for the Americans who were at that time, they owned Hawaii, it was their country. Lokhu kwafika kuyinto eyisimanga kakhulu kulaba baseMelika ngoba kuleso sikhathi leyo ndawo yaseHawaii yayingaphansi kweMelika. And the morning after the Pearl Harbor attack, the President of America said, "America is going to war." Bese mase behlasele kanjalo abaseJapan, upresident waseMelika wavuka wathi sesizoqala silwe manje. And Jacob, he was ready to fight. He said, "Yes, I want to fight for my country." UJakobe wathi ngiyimisela ukuthi ngilwe ngilwele izwe lakithi. You see, Jacob had heard about the attack and he was filled with hatred and even anger. And he said, "How can the Japanese attack the Americans?" Ngoba phela uJakobe wayizwile indlela laba baseJapan bebahlasele ngayo abaseMelika. Waba nombuzo ukuthi bangenza kanjani into enjena. And, children, he enlisted in the army, and with this very hard heart of his, he went to war. Waze Wayibhalisa phansi ukuthi ehambe ebe yingxenye yamasosha ahamba ayolwa laphayana. He was called and asked to be part of a secret mission called the Doolittle Mission. Wabizwa-ke yena wacela ukuthi ebe yingxenye yenye yalaba balwayo ngaphansi kwegama ekuthiwa i-Doolittle Mission. And there, Jacob's job was to be a gunman in one of these little aircrafts. Bese kuleyo ngxenye-ke yempi-ke yena wanikezwa indawo yokuthi abambe isibhamu ehambe ngalamabhanoyi eniwabonayo. And when the time came, Jacob, together with four others, were on this big carrier ship. The aircraft was on it, and so were 15 others. Altogether, there were 16 planes on that carrier ship, and they went towards Hawaii. Bese-ke ukuthi beze befinyelele la kuliwa khona badinga ukuthi behambe kanye namabhanoyi abo kule kulomkhumbi njengoba niwubone behamba babheke eHawaii. And all along in Jacob's heart, he was so glad that he was on this mission, on this raid to pay back the Japanese. Njengoba nje ehamba kulolu hambo beyolwa wajabula kakhulu uJakobe enhliziyweni yakhe ukuthi sengizoze ngifinyelele nami ukuthi sibakhombise laba baseJapan ukuthi singobani. Now, children, when they got closer to Pearl Harbor, which is in Hawaii, the Japanese spotted them. Kodwa mase besondela ePearl Harbor laba baseJapan bababona. And now they knew it won't be long and the Japanese are going to try and bomb our carrier ship. Bese bazi ngaleso sikhathi ukuthi ngeke kuthathe isikhathi eside laba baseJapan bangaze babhome nangumkhumbi wethu. So the captain gave orders, and with the fuel that they had and the provisions that they had, each of those 16 little planes had to take off from that carrier. Bese ke lo kade baphethe emkhumbini wabanika umyalelo ukuthi wonke lamabhanoyi kade behamba ngawo nawo lana emkhunjini kumele ke manje beqale bendize besuke emkhumbini. And Jacob, in the plane with his crew, they also took off. They were the last plane to take off from that carrier. Bese ke uJakobo wayinalabo abasuka nebhanoyi lokugcina kulomkhumbi. The captain of Jacob's plane knew what they had to do. They had to fly over a city called Nagoya, and they had to bomb the fuel reserves at that city. Bese ke uJakobo wayazi ukuthi bona umsebenzi wabo ukuthi bathathe ibhanoyi yabo bandizele phezu kwendawo ekuthiwa kuse Nagoya eJapan bese lapho bazobhoma ke lawo madolobha akhona. And Jacob said when he let those bombs rip, he knew they hit the target and he did it with great joy. He was so glad to destroy something of the Japanese. Ngesikhathi ke sebehlisa lawo mabhomu phezu kwalezo indawo wajabula kakhulu enhliziyweni yakhe uJakob ukuthi baze nabo bathola ukuyiphindisela kulaba bantu baseJapan. But children, the plan wasn't for them to take off from the carrier so soon, and the mission didn't quite go as they want. So now here was the pilot flying with the crew. Kodwa bangani nikhumbule ukuthi bebengazange behlele ukuthi bazoshesha kangaka ukusuka lana kulomkhumbi bethathe bendizele emoyeni. Manje nango ke oqhuba ibhanoyi nalabahamba nabo. And they knew they didn't have enough fuel to fly past the enemy territory. Sebeyabona ukuthi ngeke besaba nayo upetrol oyanele ukuthi badlule yonke indawo yesitha. So the pilot flew and flew and flew as far as he could past Japan, over China, but then the fuel light was flashing. Bese ke lo oqhuba ibhanoyi wazama ukuthi esheshe ezama indlela esheshayo ezosheshe iphume lana endaweni yesitha bendiza phezu badlule eJapan baze bagcine sebengaphezu kwendawo yaseChina kodwa lapho esebona ukuthi upetrol usuyaphela sekuze kukhanya nelambu. And the pilot of that plane said, "We need to jump, we need to jump. We don't have enough fuel to land." Bese wathi oqhuba ibhanoyi, sidinga ukuthi sigxume, sidinga ukuthi sigxume, asinawo upetroli wokuthi sikwazi ukuthi sehle kahle. And children, all five of those crew members jumped out of the planes with their parachutes and they all landed in enemy territory. Bonke bangani, bonke bobahlanu kade bekulelo bhanoyi baxhuma begaxa ama-parachute, kwaba yibo laba asebefinyelela phansi sebelana ngathi esizweni sesitha sabo. Children, I have to cut the story short because it's quite long. But Jacob came down with his parachute and he landed on a tombstone in a cemetery. Bese ke masehla uJakobe, yena wehlela endaweni la kungcwatshwa khona abantu. And when he landed, he remembered his mother's prayers. Bese ngesikhathi esehla phansi ethinta umhlaba, useyakhumbula imithandazo kama wakhe. And he says he knew his mother was praying for him. Wathi ngaleso sikhathi wayazi kahle ukuthi umama uyangithandazela. It didn't take long, and all of those five crew members were captured by the Japanese. Akuthathanga sikhathi eside, laba bantu baseJapan babathola, bababamba laba abahlanu. They became prisoners of war. Bagcina beyabantu ababoshiwe, beboshilwe ngoba kuliwa. They were locked up, they were beaten. Abantu baseJapan babathatha, babakhiyela, babashaya. They were even starved. They weren't given much food, and for long periods of time, they weren't given any food. Abanikwanga ngisho na nokudla, belambile. For 40 months, they were prisoners of war. Bahlala kuleyo ndawo nasesimeni esinjalo iy'nyanga eziyi-40. And for 36 of those months, Jacob was put in isolation. So he was all alone in a cell, all alone. He couldn't speak to anyone. He had no contact with others except the prison guards who sometimes came in. Eminyangeni eyi-36 yaleyo 40, uJakobe wayeboshwe yedwana, engakwazi ukukhuluma namuntu, engaboni muntu. Ubebona nje laba babefika bebabophile, bangena ngesikhathi ngey'khathi. And you know what Jacob said? When he was in that prison cell, he was just busy with his bitterness. Uthi ngesikhathi eboshiwe ehleli laphayane, wavele nje waba enhliziyweni yakhe nje yonke lento yayimenza ukuthi abe muncu. He just thought about how much he hated the Japanese. Ecabanga ukuthi ubazonda kangakanani abantu baseJapan. You see, children, Jacob had a heart of stone. Niyabona bangani, uJakobe ube nenhliziyo yetshe. It was hard. Ibiqinile bangani. It was cold. Ibanda. He hated the people that captured him. Ebazonda laba bantu abambophile. He hated the prison guards. Ebazonda laba abamgadile khona la eboshwe khona. He wished the Japanese had never attacked the Americans. Enesifiso sokuthi ube nje konke lokhu akwenzekanga kuze kuliwe kanje. And when he sat in this prison cell, he realized he's just full of hatred and bitterness. Kodwa ngesikhathi ehleli yedwa eboshiwe, wabona ukuthi inhliziyo yami igcwele inzondo. And he remembered something that another one of the soldiers said to him. Bese wakhumbula into ethile eyashiwo yisosha kuye. Another soldier said to him, "There's only hate in this world because people don't know the Lord Jesus." Khona isosha lamtshela ukuthi inzondo idalwa ikhona la emhlabeni ngoba abantu amamazi uJesu. And while he was busy with this, thinking about how much he hated these people, he also wondered about how on earth people could love each other. Is it even possible that Japanese people would love Americans and Americans would love the Japanese? Kodwa esabhekane nenzondo esenhliziyweni yakhe, wayibuza umbuzo ukuthi kungenzeka yini ukuthi abantu bakwazi ukuthi bathandane, ukuthi nabantu baseJapan bathanda abantu baseMelika, nabaseMelika kanjalo. And he wished for a Bible. Wayesefisa ukuthi athole iBhayibheli. One day, when a guard came in, he said, "Please, please, I really want a Bible." Ngolunye usuku makufika oba ogadile wamcela ukuthi ngiyacela ukuthi ungiphe iBhayibheli. And would you believe it? The guard came back. He brought him a Bible. Kanti ngempela njengokucela kwakhe wamlethela iBhayibheli. But the guard said, "I'm only going to leave it with you for 3 weeks." Kodwa ke lo kade emgadile wathi ngizokunikeza iBhayibheli amaviki 3 nje kuphela. And Jacob de Shazer thanked him. And as soon as the guard was gone, he started to read. He read day and night as much as he could. He read through the prophets. Uthi nje masethi nje uyaphuma esithela wabe seqala ukulifunda iBhayibheli. Walifunda emini nasebusuku efunde efunda efunda nezincwadi zabaprofeti. He read the New Testament. Efunda iTestamente elisha. And then at one point, he fell on his knees in this dark, cold prison cell. Ngolunye usuku wavele nje wawa ngamadolo phansi. And he said, "Lord Jesus, you are the answer. Wathi Jesu uwe oyimpendulo. If your love fills my heart, then I can love my enemies." Uma uthando lwakho lugcwele enhlizweni yami nami ngiyakwazi ukuthi ngithande izitha zami. That Bible was taken away from Jacob. Lelo Bhayibheli lathathwa nangempela kuye uJakobe. But he said the remainder of his time in prison, he just kept thinking about what he read in God's word. Kodwa kuso sonke esinye isikhathi lapho esehleli lapho eboshiwe wacabanga ezindla ngalokho wakufunda ezweni kaNkulunkulu. And he said the cell became the happiest place for him. Wathi nokuboshwa kwakhe kwangasaba yinto enzima kakhulu kwaba indawo emnandi. One day when he got up from his knees, he said, "God has spoken to me." Ngolunye usuku esevuka emadolweni wathi uNkulunkulu ukhulumile nami. And he said, "One day when the war finishes, I'm going to come back to Japan and tell the people about the love of Jesus." Waze wathi mase kuphela impi ngizobuyela la ezweni laseJapan ngizotshela abantu ngoJesu. And children, I'm going to fast track a bit because it's a long story, but Jacob was released from prison. Ngizothi ukuthi ngeqe kancane bangani ngoba indaba yinde kodwa uJakob wagcina ephumile ejele. The first thing he did was he wrote to his mother. He was still in hospital, but he wrote to his mother and he said, "Mum, mother, thank you for praying for me." Into yokuqala wayenza yize bamphuthumise esibhedlela wabhalela uma wakhe wathi mama ngiyakubonga ngokuthi ungithandazele. "And Mum, when God allows me to come back to America and I recover fully, then I want to be a missionary and return here to Japan." Wathi mama ma uNkulunkulu evuma ukuthi ngithola amandla ngibe ngcono ngiyafisa ukuthi ngibe isithunywa senkosi ngibuyele ezweni laseJapan. You see, children, God changed Jacob's heart. Niyabona bangani ukuthi uNkulunkulu wayishintsha inhliziyo kaJakobe. He no longer had a heart of stone. Ubengasenayo inhliziyo yetshe. He now had a soft heart. Ubesenenhliziyo yenyama. Do you know this is just a little soft cushion? Lena engiyiphethe ke inhliziyo nje engiyenze njengekhushini. But this new heart that God gives us is full of life. Kodwa inhliziyo uNkulunkulu asipha yona igcwele ukuphila. It's soft and God can speak to it and mold it and change it. Ithambile, uNkulunkulu uyakwazi ukuthi ekhulume nayo eyishintshe. A stony heart is hard. It can't be changed. Inhliziyo yetshe iqinile ayikwazi ukuthi ishintshwe. And Jacob kept his promise to God. UJakobe wasifeza isithembiso sakhe kuNkulunkulu. After the war, he went back to Japan. Emva kwempi wabuyela eJapan. And for 40 years, he shared about how God's love can change a heart. Iminyaka engamashumi 40 wakhuluma ebatshela abantu ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukushintsha inhliziyo yomuntu. He even wrote his story into a little tract. Wabhala indaba yakhe wenza ipamphlet. And one day, a Japanese man, this one here, he picked up that tract and he read it. Ngolunye usuku lo mnumzane wayicosha leyo pamphlet wayifunda. And this Japanese man, when he read this story, he cried. Ngalolo suku eyifunda leyo ndaba lo mnumzane waseJapan wakhala. He got on his knees and he said, "Lord Jesus, I need your love in my heart too." Wawa emadolweni akhe wathi, "Inkosi, nami ngiyalidinga lolu thando lwakho." You see, children, this was the commander of the army on Japan's side. Lo mnumzane waye kuwuye owayewabanye abaholi laba baseJapan. And now these two people, they found each other and both of them went out preaching about the love of God. Kanti bazotholana bekwazi ukuthi bobabili beqhubeke ukuhambisa indaba yevangeli. It's a wonderful story of what God can do when He takes away our cold, hard, stony heart. Le kuyindaba emnandi ekhombisayo ukuthi uNkulunkulu engenza umsebenzi omkhulu mayekhipha inhliziyo yetshe And He replaces it with a soft heart. Bese siphe inhliziyo ethambile. In Ezekiel chapter 36, verse 26, KuHezekiyeli 36 verse 26, it says, "I will give you a new heart kubhalwe kanjena, "Ngiyakunika inhliziyo entsha and put a new spirit in you. Ngifake phakathi kwenu umoya omusha, I will take away the heart of stone ngikhiphe inhliziyo yetshe and give you a heart of flesh." Ngininike inhliziyo yenyama." And when God gives us that new heart, then we can really love others. uNkulunkulu masesinikile leyo nhliziyo entsha siyakwazi ukuthi sibathande abanye. Let's pray. Asithandazeni. Lord Jesus, thank you for the story of Jacob. Nkosi, siyakubonga ngale ndaba kaJakobe. You met with him in a prison cell Wahlangana naye endaweni la eboshiwe khona and you took away his heart of stone. Wakhipha inhliziyo yetshe. What a miracle, Heavenly Father. Into eyisimanga, Baba wethu. We pray that you would do the same for each of the children who are seeking you. Sesiyathandaza, Nkosi, ukuthi wenze okufanayo kubo bonke abangani abasilalele. Please bless what we have learnt today. Siyacela ubusise konke esesikuzwile sakufunda namhlanje. Amen. Amen.